Bengikanga blind sothi mangiqalekile lokushini kange mangatholanga ekhaya ithuba uanti bese bengigada ngokuthi bese ngibhema sengigange ngitshontsha blind ngihlupa ubaba ehleze esho ukuthi mlungisi kumele nimgade ngoba sometimes uboy ukuthi mhlawumbe uthi mangithi ngiyahamba eroundini ngiyaphanda ngicine sengiyithola nami sengiganga mhlawumbe kamakhelwane yabo phula yini isidakamizwa sothi ngifuna ukuyobhema lapho ke thothi ngizohamba ngiyodayisa kube ukuthi mhlawumbe ngizobonwa umuntu engimdayiselile mhlawumbe kufunakala ngicine ngibanjiwe ngishawa kodwa abantu noma bebengishaya kodwa bebengishaya bebuye besabe ngokuthi obaba bayabazi ukuthi yabo lazi ekhaya ke ifolo obaba bayabazi hayi bengizalwa hawo kantubula mina bebaziwa ifolo lonke hayi obaba bebengishaya mhlawumbe uthi isikhathi ngingashawa ngiqhutshwe ngiswe ekhaya kube ukuthi kuyaxoxwa ke maseke bayalokhuzana mhlawumbe ikhokhwe leyo nto mhlawumbe ngizoze ngishawe ubaba mangishawe ubaba kanjalo kodwa nje ayingihluphile phula yami ngoba even esikoleni ngisafunda fundile primary ngiqale kuyona bengade ngathini mina ngikhuliswa ugogo nomkhulu yabo ozala ubaba ngokuthini umana wathi engizelwe waxoshwa ugogo gogo zala uma wazohlala ke la eflatini khuliswa ugogo nomkhulu nginokuthi ngiyomvakashela uma yabo kanjalo umndeni wakhe na usePhoenix so ngicine bengifunda ePhoenix primary khona kanjalo ngilibe ngiza wagcina umkhulu engithatha ke ngibuyele efolweni nakho ke sengihlala ke efolweni ke full time gcina sengena nasema drugsini ngikanga high school nje ngene high school bese ngivele ngibhema ugwayi ngibhema insangu ngithethiswe kanjalo ngifika nginuka insangu njalo ngiyathethiswa kanjalo ngifika nginuka insangu up until ngize ngicine sengene ema drugsini ahave ngalendlela ukuthi nami ngike ngisho ukuthi ubaba kawadayisanga kodwa-ke phela fethi ubaba wengeve edayisela ukuthi angibhema ubaba wethi edayisela ukuthi siyabambisana bambisana uthi mlungisi mawukuthi konto eyifunayo siyamitha phana halfway ngoba ngithi dayisa ngoba ngiyanazi nabafana nayithanda into eyibizayo omakhavela nani amafoni abizayo so ngenzela ukuthi simitha phana halfway boy kwasho ukuthi-ke nami-ke ngisayintwana ngagcina bengisangena esitejini yabo gcina ngiwabhema-ke no asiyiqale phansi nje uyisuse emuva bafa ekukhuleni kwakho kuze kube ila kuqala khona into eyidakamizwa ngoba lolu hlelo into esiyifunayo sifuna umuntu oseprimary akubone useprimary sifuna umuntu ose-high school akubone use-high school akubone uqala into eyi-wrong akubone zikukhiphe esikoleni azi naye ukuthi uma ukuthi usesigabeni sokuthi useqala into eyi-wrong isigcino sakho ukuthi uzophuma esikoleni azaphumele emgaqweni uyayi-understanda lento ukhulelephi ukhula kanjani yize uba usuthintile kwezinye indawo uthi ubukhuliswa ubani mina ngikhulele efolweni ngikhulele efolweni iprimary yami khona ngifundile ebantwini yabo statement sokuthi ngiye ngaqala emandiyeni kusho ukuthi-ke bangikhipha-ke mandiyeni ngaqhubeka ngifundele ebantwini hayi ngifunde-ke bhuti yami hayi esikoleni bengenankinga inkinga kuphela mina nginenkinga yamehlo nabantu abadala iyona-ke inkinga-ke bingihlupha kakhulu-ke esikoleni-ke nakuphathwa amazinyo kodwa nje ukuhlupha bengingahluphi njalo uthi kancane sengiyahlupha sekubizwa abazali kancane sengiyahlupha sekubizwa abazali ngafunda-ke primary hayi ngafunda ngaze ngafika-ke ka-5 sengika-4 bese ngiqala-ke sengibhema ugwayi ubonaphi ufunda kanjani ugwayi budayiswa la esikoleni dayiswa omama ama-vendors iwona abadayisayo plus kunane-tuck shop esikoleni sivumelekile ukuthi siphume siyothenga siyothenga ukudla nani abanankinga bakuyenze ukuthi sothenga ingane expert spending yabo amakhaya aseduze amakhaya ethu ungakwazi ukuthi uhambe ekhaya uthola into edliwayo ubuye uze esikoleni so besilithola kanjalo-ke ithuba lokuthi sikwazi ukuthenga ugwayi sithenga insangu kanjalo saze sasagcina sinomuntu osidayiselayo la esikoleni ngithe fethu mawuzosihlanganisela sinankinga sothenga kanjalo up until-ke ngibhema-ke insangu-ke ngibhema ngaze ngagcina ngibanjwe ekhaya khona-ke primary ngaso eprimary ngiqede primary ngoba bese ngibhema blind uma bekubamba ekhaya iziphi iy'nyathelo abakuthathela zona uma wakhala kakhulu ngokuthi mina nginane-asthma ngisebenzisa isifutho lakhala i-oledi la ngihlalisa phansi la ngiyala la ukuthi
kumele ngiyekele ugwayi statement sokuthi ngiyazazi ngiyagula ngoba ngine-asthma nje kanje. Nami kube ukuthi hayi ngiyamuzwa uma hayi uma ngizokuthembisa ngizowuyeka. Ulethi ikhala njalo uthi Mlungisi azi uma ngawuyeka ugwayi uzoshona. Usafunda isikolo samncane kanje usubhema ugwayi. Ubaba wakho ubaba wakhe ngawubhema ugwayi. Hayi ngeke Mlungisi buka nje usamncane kabi uthi wena ungabhema ugwayi ubaba wakhe ngawubhema ugwayi. Ube ukuthi hayi ngiyathembisa uma ngizoyeka ugwayi. Kodwa manje ngokuthi esikoleni nginabangani abarongi. Plus ngiyayiphatha imali yabo. Ngiyayiphatha imali ngokuthini imina umdala ekhaya. Uyangipha imali ukuthi angihlali naye. Mayifikile ufika ngoba mhlawumbe ezongiyala ezongibona engiphathele leyo nto angishiyeleke leyo mali mase yahamba kodwa ngihlala nogogo nomkhulu. Bangana barongi sihlohlana ngento ebhedayo uthi hayi mani Mluma wakho uzomfihlela phela oledi lakho uhlali nayo yabo. Apha ngisili-ke ngaphuma-ke primary qala ngangena high school bengisefolweni high school. High school angifuni uqamba amanga. High school kube nzima kakhulu. Ngoba ngithe ngiqala ihunga ukuqala kwami ihunga kwenzeka ngamandla ngale ndlela ukuthi isikole ngisiqeda ngasiya ka7. Ukuthini nanento eningi. Futhi wayiqala kabani? Ka6. Futhi nje yakuthatha 2 years ukuthi kucacisele. Ngale ndlela ukuthi njengoba ngisho ukuthi yabo mina ngibe nenkinga ngale ndlela ukuthi bidayiswe ekhaya. Bidayiswa yimina. Bengithi mangibuya esikoleni ngibuya nje ngibekele. Yona lento yokuyidayisa iqala kanjani? Ubaba wakho uyi-introduce kanjani kuwena? Iyenza kanjani kuwena isense ukuthi manje sengiyadayisa ngidayisa ihunga futhi ngiyafunda? Ubaba ngathini sho ukuthi njengoba eyiphoyisa ngathi bangenela ngala elokhuzane nabo eWentwethe. Ngathi bangenela abantu abadayisa amakhalati. Sho ukuthi bathatha ama-drugs bathathani bababopha. Isikhundleni sokuthi bakuthathe sho ukuthi bona bakuyise police station bakuthatha lokhu bahlukaniselana kakhulu be-squad sabo. Ngoba bonke nje esquadini sabo bebedayisa. Sho ukuthi kubaba uma ufika ekhaya ahlale nobaba omncane ukuthi yazi bafu la kanje plazi-ke isibhemo lesi siyabhenywa sona sitrendile ngale ndlela manje. Hayi sizoqala zama ukubona ukuthi ngeke isifakele yini imali le. Ubaba kube ukuthi angibizi Mlungisi yazi la ngifuna uvimba abafethu la abadlulala abafethu abamaphara ababhemayo. Batshela ukuthi bafethu la sekuyadayisa siyakhipha nje blind. Khona kwakusayidrona-ke lapho iy'tro lezi ebeyi-green ebeyihlangene bakhombisa bathi bafethu kwamanje isitro sisodwa siwu-20 rand. Hhayi ngampela-ke kwaqala kanjalo-ke hhayi kwakukhuphuleka nje wagcina sewazi ngibazi abafethu ukuthi hayi ekhaya kuyadayiswa. Uyafunda lapho? Ngiyafunda. Ngifunda ukubhalansisa kanjani? Ngidayisa uma ngibuya esikoleni. Uma ngibuya esikoleni ngiyadayisa mhlampe uma ngihamba ekuseni mawukuthi bafika ngisakhona mhlawumbe ngisageza bayadayisa o-anti bayasiza. Kodwa nje uma sengihamba ngesikoleni kuyavalwa yabo lona. Ngokuthini ngisuke sengingekho ubaba-ke babengakubathembile o-anti-ke lapho bengakufuni ukuthi o-anti bedayise. Kusadayisa mina kuphela uma ukuthi akumina odayisayo udayisa ubaba omncane. Manje ubaba ngiyakwazi ukudayisa ngokuthi uyiphoyisa futhi isikhathi esiningi ususebenza esemsebenzini. Hayi dayiseke kanjalo ngidayise kanjalo. Akhona umfethu ofikayo mfethu kuthiwa uSwazi usuke eMlazi. Mfethu usuke eMlazi vele naye bhema bona bhuda yami. Kwasho ukuthi hayi ududu samdenja bhuda yami ududu samdenja ukugcina hayi wangifaka ngale ndlela ukuthi ngavele ngagcina ngampela-ke hayi kwawese even ekhaya mangidayisa seziyashoda izinto ubaba uyangithethisa Mlungu kunika izinto esukuthi zishoda kanjani izinto wabo noma ezifihlile ngenza sure ukuthi ngifuna ngize ngiyithole ukuthi kephi ezolonto hayi ngavalwa-ke ekhaya ukudayisa sekuyigundwane nekati hayi tswempi bangivala ubaba omncane benobaba ukuthi hayi ngeke yabo Mlu ukuthi uyayibhema-ke manje le nto and sengenile kuyona kwangampela. Yabo njengoba ngibhema even nasesikoleni sengiyaleka ngale ndlela yokuthi senginophuma ekhaya ngithi ngesikoleni kanti ngisaya esikoleni yabo lona saya esikoleni ngidayisa iy'nto zami ngidayisa i-PlayStation yami ngidayisa iy'cathulo zami ngidayisa yonke into yami kanti izobonwa u-anti le nto ukuthi hayi bo yazi uMlu usedayisa iy'nto zakhe uMlu usedayisa iy'nto zakhe and iy'nto zakhe ey'ningi uMlu iy'nto zakhe asey'dayisile ayafonela ubaba afika ubaba ngibuza ukuthi Mlungisi uyenzelani lento yenzayo ngimchazela ukuthi hayi baba sengingenile ema-drugsini yabo nami ngazi kokwenzeka kanjani manje kodwa sengingenile nje kwangampela ngiyawabhema
kodwa nami ngiyafisa ukuthi ngiwayekele hayi kube ukuthi saxoxisana-ke nobaba ukuthi hayi boy ngiphutha lami kwangamele mina ngiyidayisise yabo mina ngiyiblame mina ngubaba wakho kodwa-ke boy sozama ukuyilungisa lento kube ukuthi hayi uyangithembisa ubaba ukuthi hayi soyilungisa nakho kubaba eselahlekelwa amathuluzi walahlekelwa amathuluzi ubaba yabo amathuluzi angaze wamalini ukuthi ubaba ube nabafethu abamenzela amabhilithini nabafethu abamenzela i-welding into ey'kanjalo yabo makulahleka la mathuluzi lawa akawalahlekanga wawabolekisa ngawo ephuzile semayibolekisa ngala mathuluzi ephuzile akhohlwa ukuthi uwaboleke ba yabo sho ukuthi kuyedwa wabangani bakhe avela athi mina wathathile kumele ngishawe yebo leyo kumele ngishawe ngiwakhiphe la mathuluzi ngiyawazi ngizowakhipha sho ukuthi ubaba kugcine convince ukuthi umlungu wathathile la mathuluzi umlungu obafele wagcine confessile ukuthi useyabhema nsoyempi into zakhe eziningi uyidayise ngokuthi uyabhema usuke eqalekile ngoba manje akasayitholi kalula lento nje bengasadayisiswa sho ukuthi uyena ngempela wathathile ube ukuthi ke bayafika kubaba ekhaya bangidobe nami ngiyitshela ukuthi ngizoshawa angidobe ubaba angithatha ngifake emotweni kube ngazuthi nje khona la sothenga khona inyama bangile sinohamba naye sothenga inyama abathengele uplagi buye ngibosele nabangani bakhe kanjalo angidobe ngazuthi siyothenga inyama eBluff Meat adlula thenga utshwala mase siyahamba ke siya kaMakhutha wena igaza sakutshela alingitsheli igaza phela nami angazi unedlozi lengane yabo ngiyangazi hayi siyafika zingitshela ake ngibone ukuthi hayi ngeke something wrong nami ngitshela igazi sengingaphakathi akazi abantu bakushalazela hayibo akazi futhi ubaba sithi masingena ngaphakathi ekhaya angena key gate hayi ngobani hayi ngeke ngobani ubaba wakhe igate manje ekishini ke hleze ekhiwe kuvula umnyango kodwa nje igate hleze likhiwe hayibo kwenzakalani hayi baba ngihlalise phansi mlungisi abo nje angifuni nje ulibe nje ungitshela izitori nje mfana wami ngoba nje ngizokubulala ngenduku plan vela lahle ubaba vela khipha isibhamu asibekela uhlohlwa abangani bakhe angishaye plan buda yami ngangoba yebo baze bangifaka cishe kubhavu evula amanzi yabo engifakuza nkosi engicwilisa kubhavu phelelwa umoya yabo ngitshela ngiyazi lento baba ngiwathathanga amathuluzi akho ngeke ngiwathatha amathuluzi akho ngishawe ngicwembe ayibo ngashawa lapha buda yami plan engangoba kwasiza ukuthi fethu ngiqamba manga ukuthi hayi sama ngiyawavuma amathuluzi akho ngiwathathile yezwa leyo ngiwathathile kodwa amathuluzi akho ngiwadayise efolweni ngokuthi manje ngikwazi ukuthola i-getaway ngoba ngiyabuka phela mangilibe ngiqhubeka ngiphika ngiyaphela isibhaxi blind and okubuhlungu angishawa uyena kuphela ngishawa abangani bakhe yayibo lento ube ukuthi-ke siyahamba-ke sengiyokhomba senje masifike efolweni ngikwazi ukuthi ngiphunyuke ngibale ngale ndlela ukuthi ayibukwazi waqhumisa isibhamu lo munye yabo ukuthini wathi umethu uyangibamba shuthi washibilika wawa yena yabo waqhumisa isibhamu ngakwazi ukubaleka-ke ngize ngigcine ngifike ekhaya ngokuthini la ngangiyobakhombisa khona iseduze nasekhaya la ngivulele khona efolweni fike ekhaya ngifika nginjani imvimbo ugcwele imvimbo ngiyaqaqazela ngizade ngifakwe emanzini ngiyaqaqazela ngiyagodola hayibo bayathuka anti mlungisi kwenzenjani ngoba phela nihambe nothulana ngithi mina hayibo anti nami ngithathe ubaba la ethi ngiyomosela inyama kanje kanti ubaba bayongishaya uyongixhaphaza ubaba uthi mina ngadayisa ikalipoti lakhe lamathuluzi hayibo kanjani lu walithatha ikalipoti ekhaya-ke bebengazi even uma ubazi into uma ngiyithathile bethi mayefika uma bengimtshela ma ngiyithathile kodwa ngiyasaba bengazi uma even noma ngiphika bekwazi ukungibona ukuthi awumlungisi uyithathile lento sikhuluma naye yabo lo nto uzogcina ivumile kodwa nje uma wathi mayefika nje ihlala phansi ngikhuluma naye wabona ukuthi hayi umlu akayazi ngampela lento uyabona ngamtshela mama khala amathuluzi ababa ngikwazi ngizange ngize ngiwathathe bengeke ngize ngithathe amathuluzi ababa noma ngathiwa ngiyaganga la ekhaya angikaze ngagangele emathuluzini into engeke ngiyithathe mina isibhemo nemali futhi bengisadayisa izinto zami kuphela bengakungenela ukuthi ngicine sengitshontshe izinto zo-anti into zobani nobani yabo ngangisadayisa izinto zami kuphela kube ukuthi-ke iyakhulunywa-ke indaba yamathuluzi yabo khulunywa indaba yamathuluzi kanti amathuluzi ubaba wabolekisa ngawo kumngani wakhe
yeah azofika amathuluzi kukhona uma kumgqibele walethile lo bhuti wathi mase uya kamaphutha akekho ubaba esuke waletha lo muntu wafica ufika kukhona uma usuke vele ehlanya thatha wafaka emotweni ushaya imoto uma iyale emlazi hayi semangizwa kuthiwa hayi uma hayi bathatha ibhadi hayi bathatha ibhadi ubaba emsebenzini ubabukanise nabantu ibhadi siyakuzwa yabona ikoleti kwenze njani ayibona lento enishayela ingane yasho ukuthi ayiwazi amathuluzi nawo amathuluzi ayi ubaba wayisola ukuthi uyabuya kuyaxoxa nami ayi bahlanganisa-ke imali-ke benoma mina ngayi-rehab ela phezulu e-Morning Side bangikhokhela 31,000 sema ngifike e-rehab hlala 2 days ngahlala 2 days awu mfowethu imali engaka mfowethu asacabangeli nemali engaka mfowethu ngahlala 2 days ngenqamba manga usuku lokuqala ngafika angibhemile usuku lesibili kwafika omunye umfana wangasekhaya naye mfethu bamnandi ubaba umkhulu wakhe unamaplaza uma wakhe uprincipal yeah lo mfethu lwangimazi wangena kanjani-ke nama-drugs-ke yena umuntu owenza ukuthi sigcine seqa-ke e-rehab kosukwini lesibili-ke loyo kodwa olede ilalikhala mina embezi uthi ayimlungisi ayongiphoxile fana wami ayongiphoxile kakhulu imali engaka ngiyikhiphile imali engaka naney'ngubo angithengela zona ngoba ngagcina ngiyidayisile iy'ngubo ngahamba nazo iy'ngubo enginike zona engithengele zona ukuthi ngizoshintsha ngazo imali engibekele yona imali ayihlali kuwena uma ulapha iyabhaliselwa ngayithatha leyo mali ngahamba nayo imali yokuthi mhlawumpe uma ufuna ama-cosmetics ukwazi ukuthi bakuthengele uma ufuna ugwayi uvumelekile-ke abanankinga nogwayi ama-drugs nani unsangu nani akuvumelekile uma ubanjwa nje uphethwe uyaboshwa semthatha so into eyenza ukuthi seqe ngobani ngangibona ukuthi maningi ama-drugs ayewaphethe lwafethu uma kuthiwa siyabanjwa ngeke ixoxwe indaba yethu se-Westville Street Plaza kwakushiwo into esayinela phansi ungena ukuthi wabanjwa ne-drugs even noma ngathiwa insangu noma ngathiwa ikhanda elingakanani into yakhe ayixoxwe e-Westville ngoba kusho ukuthi wena uzo-influencer bonke labantu akade sebade bahlala la e-rehab uzobafaka ingqondo ukuthi babuyele ema-drugsini kusho ukuthi wena ubungafuni ukuzosizakala impilo yakho wena ububribe abazali bakhe ekugcineni manje uzofaka abantu abayimisele ngokushintsha impilo yabo yabo uzokwenza wrong so kumele ujeze ukujezele lokho futhi uyajeza kwangampela uma ubanjiwe uyajeza ngoba banabameli bakhona benza sure ukuthi bacindezela lapha uyacindezeleka ujeze uboshwe ube ukuthi bayasenza hayi uqaqwa ingqondo uyajeza futhi kwangampela uyajeza uqaqwa ingqondo legcwele idakamizwa yabethela uyajeza ibhadi lapha ngoba manje basuke bekufuna ukukufundisa ukuthi ukurong uright kuyasetshenzwa uma ukuthi usuyimisele ngokuye-rehab hayi ukuthi wena ufuna ukulokhuzana abazali bakho e-rehab iza ngokusuyitshelile ukuthi hayi mani ubaba sengiyi-right ekubhemeni manje sengimdala nami ama-drugs ngawaqala sho ukuthi ngangena ngephutha yabo kodwa oledi lami ngiyathembisa manje ukuthi hayi ngampela hayi sengikhathele nami ngikhathele kwangampela njengoba ubona ngibuyile even nala ekhaya lapho sengihlala emgaqweni isikhathi hayi ngikhathele kakhulu ma so bengicela ukuthi cela ningise rehab kube ukuthi abazali-ke bayahlanganisa-ke kanjalo-ke kodwa nje otherwise nje hayi buda yami impilo kunegemegeme lapha emgaqweni ayiningi kakhulu-ke la emgaqweni isiphi nje isigemegeme eseke sakwehlele sacishe mina ukugcina nje manje ngisanda kudayisa omunye umfethu khona omunye umfethu bekade ukhawashi la kade ngiyokarapha sengikarapha nje kwaqhamuka omunye umalume usuke ngigaxa lo malume lo wasuka la edayisela khona wahamba wakulo Sinawane sema efika kulo Sinawane lo akhulume nalo Sinawane nginganaki nami abuye lo malume avela ngibambe ngobhaka la xa kunengobhaka kube ukuthi setafuleni lakhe athi Simon hayi ngoba futhi uyanto yangixaka phula yami Simon yazi angifuni ulibe ungitshela izitori nani ufuna amabhodo wami hawu amabhodo ngikwazi lapha amabhodo mina iphula ngipanda ngevalo zamalotion yabo yona ndlela engipanda ivalo zamalo amalotion yini abo amanive nani okay so buya lapha awuqhubeke lapha sure usho ukuthi iphula yami kwenzeke njani ayi lo malume ngixabuna ngibamba sefethu ngifuna amabhodo wami Simon sengizwile amabhodo wami athathwa wena and amabhodo okupheka inhloko udayisa inhloko la malume hawu malume amabhodo wakho hayibo ngikwazi amabhodo mina ngihlangana amabhodo mina ngiphanda ngevalo ngiyayikarapela nangamathini yabona uma ngakuthiwa mhlawumbe malume uthi ngakushaya ngesivalo mhlawumbe ngabe ngiyaxolisa kodwa esamabhodo hayi kuba ukuthi kuba serious ngampela kufike nelinye iveni
Hayi lo malume akhipha isibhamu athi hayi wena yabo lamapoto uzowakhipha uyawazi. Hayi bo ngizowakhipha ngiyawazi ngithathwe ngifakwe equantamini. Hayi bo ngiyabona ukuthi hayi bo nayo inkinga phela la. Abo mangathamba hayi zolimala mhlawumbe ngizohamba cishe emhlabeni. Hayi kuba ukuthi ngiyalwa nabo. Manje bayangi-overpower ngoba badala kodwa ngagcina ngiphunyukile ngedlozi lasekhaya ngagcina ngikwazile ukuphunyuka. Hayi bagcina bengijaha abo eMaskandi angena ngo4 bullets ngokuthi bayabona ukuthi ngiyongena eMaskandi manje ngeke basakwazi ukuthi bangithole wena bhuda bo kusho ukuthi wathi mayema ngeveni ebona ukuthi sengiyongena eMaskandi so ekhipha isibhamu wadubula washo ukuthi udubula sengivele sengikude sengiyajomba ngijombela phakathi eMaskandi yabo lo Sinawani ukuthi angakazi ngimbone isona nje impilo yami ke leyo ndike ngihlupha kakhulu ngoba ngatshela cishe uma amchazela uma ukuthi makunabantu abakanje kanje so uma ukuthi mhlawumbe ngicela ngitholakala ngifile abafethu bayamazi lo fethu kuyena owangidayisa yabo ngoba mina ngikwazi lamabhodo angazi ngithathe amabhodo mina amabhodo angiphandi ngongitshontsha la eThekwini ngiphanda ngendlela eqondile ngiyakarapha yabo ngiphande nje ngongitshontsha ivalo uthi uphanda kanjani ngaso amalotion amanevi ngiqoqa amanevi amabhodlela ngo-check ama-expiry dates ukuthi a-right yabo ilisule kamnandi xova isinkwa ngifaka isinkwa kahle yabo ngifaka ilotion phezulu kamnandi ama-roll on kwafaka ilotion i-liquid ye-lotion ngihambe-ke ngidayiseke yona ndlela engiphanda ngayo leyo yona ndlela engiphanda ngayo umuntu ethenge i-roll on anuke eyigcobile uzonuka uyigcobile kodwa ngcono mina bhuda ngenzi njenganalabo abanye abafaka amasi mina ngisebenzisa ilotion ngifaka ilotion kwi-roll on ngifaka nje ilotion uqobolwayo kuphela yabo khona abanye abafaka amasi uthatha omunye ufaka uphuthu abona-ke lezi ivalo zamalotion zingenisile okwangempela-ke la eThekwini sibaningi ezizenzayo uyazi ukuthi emva koba usukhulumelayo kusakwazi ukuyenza leyo nto hayi inkinga akunankinga bhuda ubulala umsebenzi manje kodwa ngoba phela bhuda ngifuna ukusizakala yabo ngifuna ukusizakala ngangoba sesiside lesi sikhathi ngiphema yabo uNkulunkulu ngiyafisa usizakala yabo nje bomnqobe engilethele la ngitshelile ukuthi mlu uzokusiza lo wamalume lo wafethu uzofika ukhulume noprofessor fethu uhlale phansi naye blazi-ke vele njengoba i-audit lakho lisebenzela la eduze mhlawumbe lingaxhumana nanoma wakho uma ufuna ukusizakala fethu uzosizakala lapha fethu uzokusiza futhi bhuda professor fethu lami ngize ngoba bhuda nginethemba lokuthi fethu sengikhathele nami sesiside isikhathi ngibhema laza ngisenabo abake mina ngisele nomama manje uma uhleze ekhala uma ngibona hleze likhala i-audit njalo uma ngibona liyakhala ngami uthi mlungisi muze ngabe usekhaya yabo uhlele emgaqweni uhlala nama-drugs hayi fizakala ngabe usekhaya so manje nami njengoba ngize la ngoba ngifuna ukusizakala bhuda yami yabo ngiyalidinga usizo wangempela bhuda usizo ngiyalidinga uyakholelwa ukuthi akekho umuntu okwazi ukusiza umuntu oseyidakamizweni kodwa uyisiza yena uma usuyitshelile ukuthi uyafuna nje ukuyeka yabo ubonakala ngani oseyitshelile ubonakala ngezenzo zakhe bhuda yami baningi befika kimi bekhala inyembezi njengoba ukhala inyembezi shiya-ke abona-ke labo bhuda imonster labo besuke beza ngengqondo mhlawumbe ezithotha yabo mina bhuda njengoba ngisho bakhuluma njengoba ukhuluma nje badlule ekutheni ngisacrifice zonke izinto ngifunga uNkulunkulu angiyazi uNkulunkulu engangijezisa mfowethu angiyazi ngeke ungiqambe ngiyakutshela ukuthi imonster ethu so Sinawani udodo Sinawani masebebhema udodo Sinawani ungamthatha umfaka endlini akushiye ngivulile yabo leyo nto bhuda yami kodwa-ke mina njengoba ngisho ukuthi ngimisele futhi ukushintsha bhuda yami phela bhuda professor ngimisele ukushintsha no umnqobi khona khohle ukusho ukuthi mina ngikwazi ukusiza umuntu iyodwa into engikwazi ukuyenza ukulekelela umuntu osefuna ukuphuma ukuthi aphume ngoba kulento kunzima ukuphuma ngisho usuthanda kodwa mina ngifuna umuntu ozoforsa noma kunzima bese ngimlekela lapha ekuthenini aphume ngiyakuzwa iyona nto mina-ke ngikude kuyona if nawe uyekelele angiphushi lutho because kukhona konke lapho engeke ngazama khona ukuphusha ngiyabona ukuthi ngizogcina kwanami ngilimala ngoba manje ngizogcina ngasenayo inhliziyo yabo yebo le nto leyo so kodwa ngempela lona ophusha ngempela
obonayo ukuthi uyafisa ngempela. Ngiyamlekelela ke lo. Omunye uphusha kuze kube sekugcineni. Ahluleke sekumela linde usuku lokuthi ahambe ofakwe rehab. Uvela ungabusazi. Eish. Hayi ngoba ngisho ukuthi abona-ke loyo bholo osuke kade engayimisele loyo. Usuke kade efuna ukufeza iy'dingo zakhe athi mase bamba uselifikile usuku useyabaleka yabo loo nto. Uma ngisho ukuthi uma ngizokwenza njalo okusho ukuthi lapho ngeke usakwazi ukungisiza lapho. Uzobona ukuthi umlungisa ngisho ukuthi unesitsotsi. Kade libe ngimsize kuyabe selifikile usuku lokuthi kumele ahambe aye-rehab kuyabe egcineni seyadisappear. What is the use? Bengimsizelani sonke lesikhathi ukuthi yonke lento kusho ukuthi lapho into engekho bekade edlala ngami. Awukaze weze washawa umphakathi mhlambe ugangele. Mina umphakathi sekuwangishaya efolweni. Wakwenze njani? Ngathini? Kwafika umfethu ezodayisa. Yeah. Ezodayisa ifoni. Ngayithenga ngokuthi bengidayisa ekhaya. Yeah. Yeah, ngayithenga ifoni. Uma ifika ufethu ufika usedakwenduku yabo. Usedakwenduku ngalendlela ukuthi sengiyagaxela nami nanokuthini wayengekho ubaba nobaba omncane ngaleso sikhathi. Wakhona o-auntie yabo. Sho ukuthi ngize ngicela sengishayeka nami yabo. Ngashawa ngoba ngaphaphama esibhedlela yabo. Ngaphaphama kwikhoma. Ngaphaphama kwikhoma. Ngaphinda futhi okwesibili ngakhandelwa isitori omunye ufethu oyiphoyisa wangasekhaya. Lo fethu loyo watwistana nobaba. Ngokuthini wafika kubaba ethi uzofuna idrink. Ethi uzofuna idrink ukuthi hayi makhelwane mara manje awuthi drink lapho wara ukuthi lo fethu useyiphoyisa. Sho ukuthi ubaba avela amkhulume kahamba yabo. Nje wara kahle wena uzongifuna idrink. Uyiphoyisa manje wena uzongifuna ama drink wara mina nginamaphoyisa engade ngawazi angeke avela afike nje azongena la ekhaya azongitshela indaba zama drink. Wara sho ukuthi ke lo fethu lo ienga yaba bomncane nobaba ukuthi uyabasaba wavela wakhiphela kumina isibhongo. Engangokuba leyo nto ke yangishizilisa kakhulu ngasekhaya bhuda yami ayibo fethu ukuqala kwaqala kwathiwa ngidlwengula intombi yami. Yabo ukuqala engane le bayayibribe ngokuthi izonikwa imali. Nikwe imali ukuthi kahle kahle kucindezelwa mina nobaba noma omncane ukuthi lengane le yangiqoma ngokuthi mina ngiphatha isibhamu. Isibhamu engisiphathayo sinestar. Nommese. Yabo ukuthi indaba inobaba nobaba omncane ngoba phela isibhamu esinestar isibhamu esiphathwa iphoyisa. So lengane njengoba yangiqoma ayingoba ingiqoma ngoba ingithanda ingoba iyangisaba nokuthi yaziwe efolweni ukuthi mina obaba bakanjani yabo. Hayi lengane ke kube ukuthi lengane isho ukuthi ngokuthi vele yona bekuyintombi yami yabo ifike noma wayo ekhaya. Ifike noma wayo izosho ukuthi kunabantu abafikile kanje. Usibanibane uyasho ukuthi uthi akuthiwe umlungisi umdlwenguleli and umlungisi uthandana naye ngoba emsaba ngokuthi akakhuzwayo umlungisi uma efika ezombheka usuke ephethe isibhamu esinestar kanje. Hawu ngampela hayi kube ukuthi ke kufonelwa kumana ke bekusuku ukuthi kumele babuye laba lo mama nalengane yabona ubaba bafika ngomgqibelo babefika ngomgqibelo sekukhona uma kuphelele nomndeni wasekhaya kube ukuthi basichaza ke istory. Seyasho ukuba omncane ukuthi hayi uyayibona yena lento ukuthi lento le ubani abenza lento le yabo kahle kwenzakala ukuthi kwafika usibanibani ezongifuna idrink kanje sangabonisana kahle naye indlela afika ngayo naye yabo ingakho ke sekwenzakala lento ke kanje yabo hayi wathi tuku kwafika amaphoyisa ekhaya ngizoboshwa kube ukuthi mayisichaza istory amaphoyisa ukuthi mina ngifika esikoleni njalo ekseni so ngiphethe isibhamu ngiphethe ummese ngizobamba ingane inkunzi lengane ngibamba inkunzi ifunda first year hawu bamba ingane ifunda first year ngibamba inkunzi ayasha amaphoyisa ukuthi nathi sitshelwe kanjalo and kuthiwa othisha bayayazi indaba ayizolona othisha bonke bayayazi indaba ukuthi umlungisi khuzwayo uhleze efika esikoleni ezobamba ingane inkunzi ngoba ukuthi ubheme ihunga hawu kanti lengane iphatha malini lengane le ebanjwe umlungu esibhamu nangommese even othisha bayayazi leyo nto abakaze batshela amaphoyisa akakazi kutshelwe bani hawu ingane nolengane sibanjwa ngesibhamu iyangixaka nami lethu angithi nje kahle kucindezelwa ubaba yabo
laba fethu laba bakhanda story la eroundini lo oyenza lento uyiphoyisa yabo manje kahle kahle yena lento uyenza ngendlela errong ayingconso mhlawumbe set up ngetrap ngobaba hayi ukuthi afake nami nani yabo ukuthi manje waxabana nobaba omncane yena usebona ukuthi manje akenze ngalendlela enza ngayo amaphoyisa ayibone nawo lento kube ukuthi okay hayi ngiyathathwa ke ngiyaboshwa hayi ngiboshwe ngihambe ngelokuzaneni police station fike police station kube ukuthi amaphoyisa kuzoyiwe esikoleni ngoba ngiboshwe mina ngaboshwa kulesihlanu ngigqibele isonto ngise police station umsomluko ngavuka ngaye GG umsomluko amaphoyisa azohamba esikoleni ayobuza kothisha siyogcwalisa ke statement uma efika amaphoyisa ebuza bayasho thisha ukuthi ayikho leyo nto into engekho leyo akwazi ukuthi sengangena umfana la ephethe isibhamu ezobamba ingane ifunda first into engekho into engakazi yenzeke leyo istory nje singakazi senze istory sikhandwayo leso khandela umfana amanga noma ngathi uyenzeka leyo nto ngeke size siyivume kanti leyo ngane iphatha malini leyo ngane ifunda first year engazi ibanjwe ngesibhamu nangommese hayibo into engekho leyo akube ukuthi ke amaphoyisa kube ukuthi ngiyatetela hayi kuchichi ngibanjwa abantu emva kwalesi story shawe blind shawa ngize babasa umlilo bengishisa yebo bengishisela ngaphansi kwelokuzana shisa ukuthi ngizoyeka nini lento engenzayo mina ngiyahlupa ngibamba inkunzi into engayenzi hayibo wena ubamba inkunzi wena mluna wara sesizwile ukuthi uphatha isibhamu wara uzoyeka nini ukubamba inkunzi ngishawe plan kwaze ngasiza omunye umfethu othenga ekhaya shothi umfethu wagijima wayekhaya wafika watshela u-auntie ukuthi hayibo nangu umlulu eqhutshwa abantu bemshaya beyana emhosheni and la abantu bazombulala umlulu uma ukuthi aniphuthume niye khona yabo baphuthuma ko-auntie bafika mabefika kubuzwa ayibo ushawelana umlulu nakhona isitori esibhedayo umlulu ubamba inkunzi ngesibhamu wara sekubeqedile abantu hawu umlulu ubamba inkunzi ngesibhamu ubambe bapho indaba ningeze ekhaya uzosibikela thina uma ukuthi umlulu wabamba umuntu inkunzi ngesibhamu ngoba thina siyazi leyo nto siyazi ukuthi umlulu uyaganga mhlambe uma ukuthi nithi untshontshile ke mhlambe ke besingakhuluma kodwa manje uzothi ubamba inkunzi ngesibhamu hayi into engekho le kubonakala yabo kube ukuthi kumele ngiyovula icala ke ngibabopheke nami ngoba phela bangishayile futhi wangampela nganguba bangize basomlilo bangishisa bengifaka inyawo emlilweni bethi angikhuluma iqiniso yabo bedlala ngami bengixhaphaza still kusayisona lesi story sababa nobaba omncane ukuthi kahle inkinga ubaba nobaba omncane ukuthi ekhaya kuyadayiswa ihunga dayiswa ubaba nobaba omncane bamaphoyisa lo ufike ezofuna imali edrink bangabonisana kahle yabo shothi ubaba wamphendula kambi yabo thatha ukudina kwakhe ukuthi usaba ubaba usexhaphaza mina uthi uzwisa ubaba ubhlungu ngami yabo azaze zami ngisho uvula icala still mayibo mina kwazi kwayilokuzana police station asefolweni yathi ayingeke kumele ngizame ukuthi ngisuswe efolweni ngoba manje isicini ngizotholakala ngifile yabo amaphoyisa agcine eyibona nawo lento ukuthi ayingeke ayizama ukuthi ithulane umsusu umlula efolweni suse kwangampela manje uzoba nenkinga uzoyiluza lengane yakho ngoba manje into eyistory umuntu oyiphoyisa uhlangene namaphoyisa asefolweni lo fethu usebenzela la Embilo lo fethu lo Chiki igama lakhe usebenzela la Embilo lo fethu yena wangiphilisa kabuhlungu nje ngasekhaya ezinye ke nezathu ngagcina nami ngihamba ke efolweni ngazoyihlalela la emgaqweni kodwa nje ekhaya mangifuna ukuya ngiyaya noma ngihamba ngiyombheka kwakhe kanjalo yabo kanjalo nje ukuthi angisahlale ekhaya full time ngoba ngiyabhema kakhulu kuthiwa ziyenzeka la emgaqweni hayi la emgaqweni hayi ngempela ungathini ngokufa kwabantu lapha emgaqweni tsayiro babulawa izidakamizwa noma babulawa abantu ungaphawula uthini hayi lapho puda yami ngaphawula ngoba i-most state njengoba ngisho nami ukuthi ngisukeliwe kwathiwa ngitshontshe amabhodo aningi abafethi sebeshonile sothi ushona akazi lutho yabo i-most labafethu nje abadriver ama-Uber nani bayabaxhaphaza usinawane bayabashaya usinawane bababulale yabo sothi ukhandela isitori yabo nakho nala phezulu la ngaphansi kwebridge la kwafika khona ama-owner ama-taxi la afika athubula khona kwashona abafethi nqwaba abafethi abashona lapho
abantu ababamba inkunzi babaleke ekugcineni kulimala abantu abangayibambi inkunzi yabo. Iyona-ke into esilimazayo kakhulu thina ukuthi kunabafethu abagangayo ababamba inkunzi ababamba abantu abaphuca abantu amafoni abaphahlaza iy'moto zabantu nani yabo. Leyo nto sothi mhlawumbe uyadlula wena sekuphahlazwa imoto mhlawumbe uhambe uyagalapha ucosha amathini awazi sebeyakubamba abantu bakhiphela isibhongo kuwena. Njengoba bekhiphela isibhongo kuwena abaningi mhlawumbe bawu-4 bakushaye bakubulala awuyazi ngampela leyo nto into ongayenzanga yabo. Nje uSiya kunomfethu engilala naye kuthi uSiya naye wakakhuzwayo washawa la baze bamshisa ngoplastic la uSiya bathi bane-footage uyena okhipha isithombe okhipha ilokhuzana isibuko semoto abuye iside mirror yemoto 2 uyena okhipha iside mirror yemoto. Uthi uSiya ngidlaleleni bafethu footage ngiyibone bafethu ngoba mina ngiphandi ngamaphathi ey'moto. Hayi wena azikho leyo nto siyakwazi wena wara kuze kusiza intombi yalo fethu okuyena okhishela iside mirror eseshayiwe yabo. Nje usana namabala uSiyana manje bamshisa ngoplastic lomnyama ngadoti. Yonke le ndawo isemhlane enjani buda kwaze kwasiza intombi yakhe lo fethu uthi hayi bo bafethu anike ningibonise le footage. Hayi mayisithi yayibuka intombazana ifootage hayi bo ngoba kuyena nje lo muntu esenimshaye kanjena bafethu. Bukani lo muntu ugqoka into ukuthi bukani lo ugqoka into ukuthi bukani bafethu kanje umuntu owadembesela kuyena kuSiyana ngoba thina sesithi akavula icala ababophe ukuthi uzobabopha wagcine bayeka kanjalo. Angimazi ukuthi wenza kanjani ayisakhala thina sabafethu uthe yabona kodwa lento siyawenzayo ukuthi uyekela abantu basixhaphaza abo labantu bekumele ubabophe ngoba ekugcineni akusiwena. Ayizwa loo nto abantu bekumele ngabe ubabophile babophe bayijezele lento abayenzile. Umuntu uma ekushaya ekuxhaphaza kanje ungenzanga lutho kumele umbopha jeze baningi abafethu asebeshonile la emgaqweni ayibo baningi. Ungathini ukuphawula ngalokho ngoba imost yabo abashonayo bagcina abazali babo bengazanga. Kunomzali nje onengane esemgaqweni ongazi ukuthi siyashona linda ukuthi uyayibona ngaphansi kwa-MPTV1 kade ngeke ngaphinde noma linda ukuthi uyobuya. Kungathini ukuphawula kwakho ngaleso simo? Yabona bula yami ngiqamba amanga mfethu angazi ngoba abafethu imost yabo ukaqamba amanga wena bhuti athi mhlambe athena wasemlazi ebengayena wasemlazi mhlawumbe uthi wale emakhaya yabo singekho isidingo sokuthi aqamba amanga engabe uyabatshela bafethu mina ngiwasendaweni ukuthi kanje. So abafethu abaningi ugcina eshona kanjalo uthi uyagula ashone thina sazi ukuthi wasemlazi ayibolo kanti akayena wasemlazi. Mhlawumbe uthi abantu basho ukuthi hayi bo lo umlani wami wale ubani omunye aqhamuthi uthi hayi bo lona wale kumakhuthi omunye kanjalo aze agcine ngcwajwa uhulumeni ngobani ithini esibhedayo esosinawana emosteti esiqamba amanga thothi omunye akasho ukuthi owakephi ayibolo lona. Kanti uma abo nje kuyumnabo mina uma ngifuna ufonela uma umeshente bengisengakena ube nayo phone number kama yabo ukuthi mangiba na something mhlawumbe bengigula kanjalo uyawazi ukuthi afonela uma ngimcele ma ngiyagula ngiyaphethe bengicela ungisiza sicela sihlangane endaweni ukuthi ungiphe lo masenti amancane kanjalo ke. Kodwa nje abafethu abaningi ukubona wona bhuda beshona uthola ukuthi nje kuba iphutha labo ukuthi ugcina abazali babo bengatholanga sothi ugcine engalitholanga usizo lokuthi akwazi ukuthi afinyelele kubazali bakhe yabo angcwatshwa abazali bakhe. Kodwa uma eshonile simazi ukuthi hayi lo sibanibani wakasibanibani uhlala endaweni yokuthi umeshente ukakhipha imali mina bafethu ubhemani nayo imali phuthumani nihambe niyekubuka lo mfethu nifike nitshela abazali bakho ukuthi kanje mase nibuya futhi ngizonibhemeza. Kodwa nenze sure ukuthi uma nibuya ne-phone number yakhona lapha khona ngizobafonela ngibabuza ukuthi nifikile yini yabo. Phinde kanjalo kafoni umeshente athola ukuthi hayi bafikile abakhokheleka ababhemeza. Abafethu kuba yibona wona bhuda uthola ukuthi bagcina benza igcine sengcwatshwa uhulumeni abazali bakhe bengatholakalanga. Ungathini kumzali onengane esesidakamizweni ehlala emgaqweni? Ngibhlungu kakhulu ngoba siyabakhathaza abazali. Hayi siyabakhathaza abazali kodwa ngithi kushintsha lisekhona ithuba yabo uma bangagive up abazali bethu yabo
isuba lokushintsha lisakhona njenganami manje ngihlezi ngimduduza noma ngeke ngazi ukuthi ngiyabhema kodwa ngiyogcina ngishintshile hlezi ngimduduza ngithi mina hayi kuleka ama-OLED uNkulunkulu uhlezi ekhona uyazi menguNkulunkulu nangenkosi one day ngiyoshintsha amawami uyongakholwa OLED lami yabo so nje ngihlezi ngimduduza so nabo abazali ngiyabaduduza ukuthi ukushintsha soshintsha noma sisabambekile kubhemeni yabo kodwa ne kushintsha bhuda yami yini ngaphumeki kulento hayi mina bhuda yami ngifuna uqamba manga iwungi kuyayekeka abo uthi akuphumeka unamanga usuke eqamba manga uthi akuphumeka iwunga uma usuyitshelile baningi bhuda yami abo mina imost abafethu bengikade ngibheke ngaqala nabo ukubhema abo most yabo basibhema bayasebenza abo uwane usebenza egallery yabo nangu lokuzana uThethi uyasebenza manje ubuyele emsebenzini uThethi ke yena bekade efunda college lela yini PC College befunda khona ubuya cishe England lo afethu even namanje ithombe zakhe esakhona lapha ngaphandle indlela lapha sangayo wehleze sitshela abo bafethe ithombe zami siyosuswa umzukwane kwakho nophasa ukudlula mina lezi ithombe zami indlela ntswempu ngayo lo afethu uxelezile noma ngisho ubuya cishe England lo afethu seyekile na ubhema kade silala naye sherisha naye ingubo lo fethu lo sherisha naye ingubo seyekile ubuyele kuba uhlala eNewlands futhi likhona ithemba lokuthi nawe likhona ithemba uma usuyitshelile bhuda yami uthi mina ngiyayitshela ukuthi sengikhathela ama drugs ngiyafuna ukuyeka ulithola usizo yabo ayayeke ungathina einganeni uthe usemncane benibhema nhlohlana ngobungani ungathina ebantwaneni abancane abangalaleli abazali abahlohlana nabangani ngokubhema yabona ngiyakhala kakhulu uma ngamlalela umzali ngoba ekugcineni isibonelo simbi obehleze ekhala umzali ukuthi hayi bosibani bani leyo ndlela ayihambi leyo ndlela usuyiqala manje i-wrong le ndlela usuyiqala yabo gwayi nani i-wrong umzali uma esakukhuza zama ukuthi umlalele ngoba ngempela usuke azi umzali ukuthi ekugcineni isiphetho saleyo nto asikho right ngoba uyaqala kugwayi ubhema ugwayi ugcina ungena kwinsango ubhema insango ugcina ungena emawungeni kanjalo ugcina uganga kanjalo so nje ngiyakhala kakhulu uma ngamlalela umzali ngoba sonke sikanje abazali asibalalelanga bekhuza umzali akukhuza ukuthi hayi bosibani le ndlela usuyithatha manje akuyona mntanami i-wrong ke le ndlela usuyithatha ayihambi kanje so umzali uma esahlala phansi nawe kubonisa ngiyithemba ukuthi bafethu lalelani abazali bafethu yabo lalela umzali ekugcineni kunempumelelo yabo ngoba uyafunda ulalela umzali uphase kanjalo ugcina usu right yabo nje thina singabalalelanga angisho ukuthi mhlawumbe ngithi abazali bami bengibakhomba kanjani kodwa nje uma ubehleze ngiyale noba nami ngaze ngagcina sengingena ema-drugsini kanje gcina sengi-end up emgaqweni nani so abafethu ngicela ukuthi uma umzali esamyala esambonisa hayi ngempela bhuda yami azami ukuthi nje amlalele umzali wangempela sinenkinga yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nokudlwengulwa kwabantu besifazane kulelizwe ungathini ngabantu abasebenzisa i-rape beqambela abanye abantu amanga njengesikhali sokuthunaza abathile noma sokubopha abathile ekubeni lento engadlwengulwanga yena yabona nje bhuda yami yabona ngoba uke waba isisulu saleyo nto ungathini wena ngaleyo nto leyo kona kubuhlungu ngoba ugcina uboshwa yabo and into ongayazi ke sometimes uyaboshwa iboshelo wedwa ucisha iminyaka so leyo nto engangikuba omunye ufethu usanda ukuthi yazi small abo manje amaphoyisa indlela aselayithe ngayo even nenkantolo isilayithele ngokuthi uma uzovela qhanyiswa usibani urapile siyambopha kanje akusavele kwenziwe njenganakuqala ukuthi vele kuthi umuntu uyathathwa uyaboshwa wanda kungenziwa ngoma-DNA obani so kubuhlungu bhuda yami ukuboshelwa into ongayazi ngoba into yenziwa umuntu ucindezeleke thothi omunye mhlawumbe umama ayibo leyo nto akakufuni wena wangakhona lapho ayibo leyo nto ifaka ingqondo ebhedayo ingane
ukuthi mhlawumbe uzothola mhlawumbe imali nani ingane ihambe yovula icala hlala iminyaka mhlawumbe ingane izigcina isisho ngoba isindala uthi hayi bo sibani ngangidlwengulanga ngangisabuma so leyo nto ngempela ibhlungu engakuba bengifisa ukuthi amaphoyisa aqhubeke enze ngalendlela senza ngayo Phulama ukuthi umuntu mekuthiwa udlwenguliwe kube ukuthi kuba khona inyathela ayithathayo awuvele nje umuntu avele kube ukuthi asiyambopha amgcina useyagwetshwa nani gwetshwa iminyaka kanti uthi akayazi ngempela leyo rape leyo awani lama tattoo wadwebe emnweni mina ama tattoo yeah abhalwe nesichina igama lami akubona wenombolo liyisichina nje pho ama alphabets esichina umlungisi umlungu awufundiswa ubani ibhuku mfethu wayengibhala unebhuku awume siqupho bhekise lapha ebantwini so ndazi mfethu wayengidweba unebhuku elinama alphabets yeah igama lami wena wenombolo kodwa mina ngiyi-28 kodwa anginayo i-tattoo yase-28 uyindoda emnyama omhlophe yeah indoda emnyama mina Phulama kuthiwa uma uyindoda emnyama nilala abafana la hayi into engekho leyo madoda yini ubani ovumayo kuyovuma bani abona ngikutsheleke mina Phula yeah yabo leyo nto lento ukuthi umfana uyalalwa ejele olalwa ama-28 into engekho leyo yona mfana musuqamba manga umfana olalwayo ejele iloku uthanda izinto uthanda izinto zabantu ongakwazi ukuyibamba yabo kancancane umuntu nakho ukudla uyakuthatha kancancane nakho ukuthi uyakuthatha kancancane nawugwayo uyawuthatha ayibona-ke leyo nto end up ugcina usuthola ukuthi usuyalaleka ayibo leyo nto ngokuthini awukwazi ukuyibamba umfana uma umfana kumele uyibambe kumele uyilimise awefethu wena wangipha ukudla indaba waphela kumfana mina ukudla ngiyakuthola ukudla la yini wena qhamuza uzongipha ukudla ngifune ukudla kwakho mina ukudla kwakho kuzibekele wena yabo hawu ngobani uzoqhamuza uzongipha ukudla uyindoda ngiyindoda nami ngobani ngoba phela la sisejele umuntu nomuntu waphiwa amathuluzi akho okusebenza njengoba ngaba ngiyinombolo ukuthi ngiyayisebenzela nami engikudingayo wena mase uzongipha ukudla ungipha okwayo hayi bo kuwani mani bona nokudla kwakho ngifune ukudla kwakho mina ilabo-ke abagcina-ke begcina belaleka-ke wena Phula yami yabo futhi leyo nto Phula lento ukuthi kuthiwa ama-28 abalala abafana into engekho leyo nto iyenzeke enombolweni ise-26 iyenzeka ise-28 iyenzeka futhi leyo nto yenziwa yila bantu abakhulu abaphezulu abamagunya abayini nani ibona-ke abenza leyo nto ngokuthi isikhathi esiningi ibona abantu abakwazi ukuphatha sothi unewunga unogwayi unani yena umuntu okwazi ukumongolela itende yena umuntu ogada itende yabo makuhlelo so ibona-ke abantu abanaleyo phawu thothi ugcina manje esesebenzisa leyo phawu ukuthi uyakubona ukuthi wena uyayithanda izinto uyikhayidi kakhulu seyakubiza yayibona leyo hlala la nakho uyakunika uyathatha uyakunika uyathatha isigcino uzogcina uba nenkinga kuthiwa uma ubhema iwunga ugcina ungasewena ihlazo uyalikhohlwa kuthiwa abantu besilisa ababhema iwunga ngisho abangebona abalala ngomlilo obufana nobaba kodwa bagcina sebelalwa ngokuthi baqalekile bafuna iwunga bakhona baningi yebo ngiqambelanga manga baningi yabona nje la eMaskande baningi asebebanjiwe benza leyo nto baningi kakhulu Phula yami inamanyala iwunga fethu yabo nje bhodo ungayithembi umfana yabo ebhedayo ukuthi ungaze udayise ngomzimba wakho umfana hayi baningi abakwenzayo baningi hayi ngalapho futhi umuntu wesilisa ongakangena edamu nje manje ngamqwashisa ukuthi angalinge angene ungene angalingi mase kuzoba-ke yilaba-ke abazi ukuthi eyiwunga uma ubhema iwunga ushaya into kadunto bangalinge bazi ukuthi uma ubhemile ulala nomuntu wesifazane kuba waya hayibo leyo nto kanti hayi usuyayilimaza lapho usuyangena kodwa nje abo baningi abantu abayenzayo leyo nto ufuna iwunga abantu abafika naleyo ngqondo yila bafana abangaphandle leke ngiyamabhuzu egqoka amadansana wona-ka naleyo ngqondo ngokuthi vele ngakubo bakhule ngayo leyo nto ukuthi nje vele bakhule ngayo influence yabo nje ukuthi umfana abanankinga umfana ngokuthini wathi omunye umama obedayisa eMaskandi wathi hayi ubona amabari yenza kanje yona small amabari ubone idlwengula amantombazane ekwazi ukulala cishe umfana yinto vele akhule yenza ukuthi eTanzania
awuyilala intombazane ungayishadile awukwazi ukulala nentombazane ungayishadile ubona imost yabo befika beba kanje la into abangayazi so manje ubona benza kanjena ke wena bigcina bedlwengula nani into abangayazi nganguba umthetho uphuzile ukusukumela lento yala bafethu la ngoba iqedile ingane maskandi awusukumele namanje kwakunene ngireport awukazi usukume sengize ngayeka bayiqedile ingane beyidlwengula beyibulala bayiqedile hayibo bayiqedile into abayenzayo bayiqedile umthetho nje awenzi lutho olutheni hey iyaxaka le nto awenzi lutho olutheni umthetho so manje uke wakhala ukuthi ubuphatha imali kakhulu umncane ukuphatha imali eningi enganeni kungaba namthelela muni ekulimazeni kusasa layo wona umthelela ukuthi ugcina ubhema ama-drugs ngoba ugcina ungayazi ukuthi uzoyenzani ufaka kwabangani sithengeni itshwala sithengeni ugwayi sithengeni ukuthi yabo so nje ukuphatha imali nje eningi uyiphiwa abazali kuwona okulimazayo kakhulu ugcina ungena emthelelweni omkhulu ukuthi ugcina ubhema ama-drugs uphuza utshwala wenzani umzali esikhundleni sokuthi ingane ayinike imali ngiyakuprefer ukuthi ayisavele ayibekele yabo kuba ukuthi bani mefuna something ngiyahamba naye ngiyomthengela hayi ukuthi ngivele ngimnike izumbulu nje ngoba leyo nto iyona into yenza ukuthi ugcine sesibhema ama-drugs wona phula unomthelela leyo nto ukuthi kubazali mabe ezokupha imali ucela imali uyakupha yabo engasayibuki ukuthi iyaphi akasayiboni ukuthi iyaphi yabo mawucabanga uthi uma wakubamba umncane ukuthi uyabhema mawucabanga wena ngesingawe iziphi izinyathelo okwakumele azithathe ukuze kungafiki kulesigaba esikuso njengamanje sokuthi uhlale emgaqweni ziningi inyathelo okumele ayithathe uma sicela usipha zona ukuze nomzali obukelayo njengamanje ezoyithatha ukusiza ingane yakhe uma ngingathini ngiyamblame uma ukuthi wena Bhuda wathi uma ngibamba ukuthi sengiyabhema yabo noma engahlalanga nami semsamo wayiqalela bengikhuza mlu lento suyenza ke manje wrong mlu lento suyenza ke manje wrong wathatha isikhathi ukuthi uma ahlale nami akhala ukuthi mlungise ngoba usubhema ugwayi nje wrong ngoba manje wena une asthma usebenzisa isifutho kanjena manje kugcineni wara so abazali ngiyacela ukuthi uma usumbona umfana ukuthi hayi usibani useyabhema ke manje hlala phansi naye umyali mtshele ugwayi ngoba ugwayi uyinkinga ugwayi ugcini ngogwayi kuphela mina ngibona ukuthi ukukhuluma kuphelele yini enye edingekela ukuthi abazali kumele benze ukuze ngaphandle ukuthi umuntu umshaya yini okumele benze hlale phansi nengane khuluma azikho yini inhlaka noma ama-organization mhlawumbe ongamele uthi uma ubona ingane ukuthi uqala ugwayi inganisho ngakusasa esikoleni like nje umuntu ukubona umuntu mayegula ukuthi usukunyalwa kanjani athathe esiwe ebantwini ababhekelelene nazo kuyokhulunywa naye kuyodilwa naye manje azinike yona Bhuda into enkinga abazali bazi ukuthi mhlawumbe uthi omunye ngizomthatha usibani kuzomele ngikhokhe imali yabo leyo nto esikhathi kuzomele ngikhokhe imali sothi lapho-ke usekhalela iphakethe lakho uthi umlu wara sekuzomele manje ngimoshe iy'mali zami mhlawumbe ngimisa kuma-psychologist ekubeni kade ngimtshetha kayekele ukubhema ugwayi wara yabo leyo nto iyona-ke lento egcina ibulala ikusasa lokuthi uthothe umzali mhlawumbe kube wayisukumela ngempela lento hayi ngeke usibani ngiyambona isi-serious ngempela lento angizami ukumfunela abantu ezwa leyo nto mhlawumbe noma kuthiwa mhlawumbe izongikhosta leyo nto ngeke izingikhoste mhlawumbe imali ewukuthi yabo imali engaka yabo leyo nto manje yena ubheke isayidi lakhe lephakethe lakhe ukuthi hayi uqala mina nginey'ngane kumele zidle ney'ngane kumele zesikoleni ey'gibelayo kanje kumele ngithenge ukudla la ekhaya yabo nje indaba kaMlu akayibonele gcineni-ke lapho siyonakala lapho-ke empilo uthi uyaqala manje uthanda ufile manje sekufile isigaba sokugcina ukuhlala emgaqweni uma ucabanga isho ukuthini lento ukuthi namaphoyisa abe yingxenye yokudayiswa kwey'dakamizwa isho ukuthini ngekusasa lesizwe ibulele kakhulu ngoba ubona wena Bhuda imost yabantu abadayisayo ama-foreigner nani ayazwana namaphoyisa and uma uthi uyabuka wena Bhuda ithina besiboshwa kakhulu sinawana kunabantu abadayisayo abantu abadayisayo hleze bekhona emaskandi engangokuba leyo nto even e-CR isize yavala ukuthi hayibo sikhathele ukuthi nisilethele amaphara uqala abantu bayanuka la e-CR mase bebaningi
most yaba bagezi ayizwa leyo yini amaphoyisa esikhundleni sokuthi ambophe umuntu odayisayo athatha imali kuboshwe umuntu obhemayo so even nawo amaphoyisa akagcina sedayisa-ke kanye athi wona unepost lakhe endaweni olukuthi engakuba kwayona alibulela bonje lawo maphoyisa kanjalo amaphoyisa kumele ngabe ayabanjwa uma ebanjwa chase sida mhlawumbe uma ukuthi kuphela umsebenzi mhlawumbe noma engaphelelwanga ngomsebenzi mhlawumbe kajeziswe ngaleyo ndlela ejeziswa ngayo ngoba ama-drugs kumele ngabe ayavalwa ama-drugs ayalibulala ngampela ikusasa yabo nje yabo mina ngiyakhala side lesi sikhathi ngihleli ngabe nami ngikude manje ngabe ngikude kabi ibhuda yami ukube nje angizange ngingene ema-drugsini hayibo ngabe ngikude abafethu bengifunda nabo mina baney'moto abanye bashadile yabona uthini ngohlangana nomuntu wayekwazi u-right usuku uyakhala abafethu bayakhala uthi mlungisi uzalwa iphoyisa nothisha wangena kanjani ema-drugsini fethu ngithi uma ngemtshetha hayi mina bafa ama-drugs angena ngawo ukuthi ubaba wasuke wawadayisa asuke adayiswe ekhaya wakubulala ubaba wakho yona into yasuke yangilimaza mina bhuda yami kodwa vele wawuvele ubhema wawuvele ukhukhula vele wakuthola endleleni bengibhema kodwa bengingagxilile ngaleyo ndlela into yasuke yamosha ukuthi avele awadayise egcekeni straight yona into yasuke yangimosha kakhulu yangimosha leyo nto bhuda yami yangimosha lingathini lakho lokugoqa kubantu nje sesivala ngizwa bhuda yami lingathini lakho lokugcina kubantu esizweni nje sonke hayi so isizwe sonke ngiyakhala kakhulu ukuthi abafethu bengicela special nje laba abakhulayo ukuthi balalele abazali ngicela abafethu manje into nibalalele abazali ngoba ungalaleli wenza into wrong ugcina ukufinyelelise entweni ebhedayo uma ungashonanga uba paralyzed mangabanga paralyzed uphuma amehlo yabo nje mina ngisabonga ukuthi uNkulunkulu sanami ngisaphelele emzimbeni yabo kodwa nje imost abafethu abaningi siphila nabo abanye abaphelele abanamlenze abanana ama-drugs sothi omunye beyophanto beyobamba inkunzi adutshulwe ukushawa abantu ashona so nje ngiyacela abafethu nineniyintsha enikhulayo bafethu bengicela abafethu ukuthi nizame ukuthi niyiphathe kahle bafethu umzali uma ekuyala mlalele umzali ubaba uma ekuyala mlalele bafethu ngiyayicelela bafethu ngiyacela kahle hayi siyabonga bafu sure hayi cha bafo ngisike lijika nje nami mfowethu siyabonga ukuthi nifika nizoba ingxenye yohlelo sure kuthatha indoda enesibindi futhi kuthatha owesifazane onesibindi ukuthi ngokufa kwempilo yakhe kungabe sekufa bonke abantu kodwa avuke isibili azozendlala phambi kwabantu ezobaqwashisa oyongena ke uyongena esazi ukuthi ungenaphi akukho kuye okuyobe kusekusha mhlawumbe esingakusho kunina enangene ezidakamizweni zingakabibikho inhlelo njengo MPTV1 singasho ukuthi konke mhlawumbe nikubona ngamehlenu nikufunda ngani kodwa lo oyongena eselazi uhlelo lolu ukuthanda kwakhe kuyobe sekukuthanda kwakhe zonke izinto awuhlangabezana nazo uyobetsheliwe ngazo ngoba akukho angatsheliwe ngakho uma umuntu wesifazane useyidakamizweni definitely show uzodayisa ngomzimba sure manje ke nabesilisa ke sebeyadayisa ngapho lento ikutshela indlela lento heavy ngayo nepowerful ngayo so abantu banokudlala ngabantu abaseyidakamizweni abadayisa ngomzimba kunentombazane nje ibitrenda kabi eyakopolotwa amehlo ngenhlahla yangafa abanye bayafa yasinda isiyekile idakamizwa kodwa manje into ebhlungu useyeke akasenawo amehlo omabili so uma ungwesifazane ungena ezidakamizweni uzodayisa ngomzimba uyithola usuyisisulu sabantu abadlala abantu abadayisa abadayisa ngomzimba angicabanga ukuthi ukhona umuntu ongayifisa ukuyithola ekuleso simo ashiye nje impilo eright ayithola kuleso simo uma ungwesilisa noma kanjani uzontshontsha untshontsha uzoshawa it's either uyafa noma uyaboshwa futhi ke kuwese ngoba uma ulokhu useyidakamizweni uyasukelwa nangokwento okuthula vele kuthunkangi untshontshiwe ngoba umuntu uhlezi umswala uma useyidakamizweni sonke isikhathi so lolu hlelo bafo uhlelo ngicabanga ukuthi uhlelo olukhulu kunawo wonke zonke inhlelo inkosi le yazo zonke inhlelo ezikhona le ngoba impilo le yabantu ngempela and inkinga
abantu ababhekene nayo ngempela ezidakamizwa. So siyabonga bafowethu ukuthi nivele nani la nizozwakalisa ilakaleni. Yabo nje kunentombazane eshonile uMbali. Umbali uke waba ingxenye yohlelo lethu. Uyafa namhlanje ufele ezidakamizweni. Sibonga into eyodwa ukuthi ekufeni kwakhe efele ezidakamizweni kodwa washiya etshelile abantu ukuthi ezidakamizweni kunzima abantu bengangeni khona kodwa namhlanje uze wafa wafela kuze izidakamizwa. So siyabonga bafowethu ukuthi nikwazi ukuthi nifike la nina bendlondleni ephapha ekhanda kaMenzi lokhulumayo uProfessor ngingakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yethu le yethamele iMPTV1 ingosi How I Ended Up in Drugs okuhlelo lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abasezidakamizweni basuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho ke sikwenza malungana ngqo nokuqwashisa umphakathi. Mawusubuke wezwafika la shuthi sidla amaningi esakeni ngakho ke cindezela usubscribe button ucindezela ibell ujoin membership. Membership le yokuthi sikwazi ukuthi silekelele nakwezinye izindawo like ukuthengela izingane ama uniform ukuthengela izingane izicathulo ukwazi futhi ukukhava ezinye izinto ezisuke zidingeka ukuze uhlelo lugcine lwaba impumelelo. Ngakho ke mina sengincenga